Yes, I support our cool. I support us. No. Okay, John. Eh? Do the goal. Yes. Pendu start sa kos pengala nas bar. Yes. Ay, bayezas bar. Yes. Isibara abantu basakwazi bar baqabane nama bantu hey. Baqabane nami Abadala. Badala singaphandle sibara. Bathi mina vele angigcwali ngomaphuzo ngagcwali. Why nyamalana lento enkulu? Yeah, isingeza siko la 26. Nanga to Trevor right? Yeah. So what Trevor? Hey, sibara hey. Abantu baqabane kakhulu nami sibara hey. Wena wrong. Sibara. Wena ngazi ukuthi ngithola phi. Sibara ngicinge ngakucinga sibara ngicinge ukuthi kuda ekithi. Yawazi. Khona umyeni. Ematravel amawazonke. Sibara ngihambe yonke indawo ingangihamba mina ngicinga sibara. Abantu manje abantu basangifunda sibara. Manqoba sawubona. Lungisani sawubona. Na indoda enkulu mfethu. Yes wena ndoda ikangakanani indoda? Usho Michael. Phezulu. No server. Yeah. Unobangela zodalekile. Jo. Yes. Unobangela zodalekile. Yes. Yeah. Khona abanye abathi mina ngihlangana nokhuluma nephoyisa ngathi basihlanganisana nephoyisa. Uboshelana kanti iphoyisa liyasebenza. Uyakhuluma nje nephoyisa uma uboshiwe. Hey, kuthiwa liphekelelisa. Manje sibari kuthiwa liphekelelisa. Phela khona umqobo. Manje phekelelisa wasibari phekelelisa mina. Kuthiwa hayi sibara iphoyisa ngathi nemfihlo. Nawo inefihlo yakho. Yes. Iphoyisa. Yes. Ngeke benefihlo yakho. Manje ufuna ukuphekelele mina pho? Kuphekelele. Uyanqaba nami. Imfihlo. Hayi sibara ile nto ingangifaka engozini sibara. Kelvin sawubona bhuti wami ngisakwazi bhuti. Hayi ngangifaka engozini sibara sibara. Hayi. Sifana ngiphekelele manje. Kuthiwa imfihlo yakho njengoba iphoyisa nje. Yeah. Uphathe ipha. Yeah. Ngiyadneshukumeza ngibona ukwazelwa ngithi yabo. Mina ngiphoyisa ngibazi bonke. Ngikwazelwa. Usibari man awuchaza into yokugwaza kahle into yokugwaza ukugwaza wenze njani? Ukuthi uyasebenza sibada bamsebenzeni. Kunzima ngoba nasesontweni kunemkhovu yakhona. Sibari. Man, Man sibari. awukumsebenzi ongenakho ukuthakatha phakathi. Yabo sibari? Yes sibari. Mina ngaze ngifehle enkolo yayo. Wena ingane. Amaphoyisa. Sibara saphephile. Sibara Siphephile. Ngeke lapha ke kwamabonga ngathi uba mabonga sayo. Awuze nangu Kelvin ethi ngiyajabula maniphila ingane zakwethu uthando lunye. Siyabonga Kelvin. Nangu uCree uthi ungabe 3 noma uCree uthi Mahrutman niyaphila from eMpumalanga province. We love you guys. eMpumalanga sibara yes. Uthi kuphi sibara seMpumalanga province. Ukuthi ugcwele ngothando lakho sibara. Correct. Sibara into engingayizwa kahle nangu sithera esimolweni. Sibara asikhulume kahle lena. Uthi wena sibara wazi imfihla yamaphoyisa. Ngwana ngakungitshela imfihla yamaphoyisa. Nami ngangitshela imfihla yama26. Nangu sithera ethi yena use Cape Town uthi sawubona uphi mntana. Yebo. KwaZulu Natal. UKwaZulu Natal. Manje sibali usho ukuthi sibali. Yeah. Noma sengikhombisa ukukhonza kangaka sibari. Usikabeni ubusifuna sibari mina awufuni ungitshele imfihlo eyigebengu. Nami sibari siyafana nami ngisona vele. Ngoba nami ngiyabamba vele. Yeah. Mana akawunjani imfihlo yamaphoyisa. Wena. Mina vele angikuphiki la. Nangu malungisi ethi sawubona sazi. Ngimagate mina. Usho yena igate. Correct ngiyamfunda. Ndizoza apho
I'm visiting primary school in rural areas. Westera, ngicela ungilokhu ngena bhuti wami, ngicela ungi-DM ngale. I will be happy ukuba ingxenye yalento isho bhuti wami. Ngicela ungi-DM ngale Mr Mabongo. Bese uthi isicolo lwakhe umkhulu hlezi edlile. Uba umkhulu angiholi pension ngoba yamazi. awuholi pension. Akulungile ngoba uqinisile. Uthele nangu mamsholozi somdala niyaphila kodwa uthi kusisi kusala songitshela mfethu imfihla ama 26 ngoba vele usibari wami wena kuba ngiyaxakeka ukuthi umamsholozi angiphela lo MK Mamsholozi wena uzovotela ngisibari ungangitshela kuyimfihlo yami lokho njoba ngesigebe ngeke ngokhiphe uzovotelani lozuma esigebeni kuyimfihlo yobugebengu kodwa into enginotisayo ukuthi nozuma waboshwa yes nawe waboshwa yes ungenzeka nisehlanganyele yodwa yes kuyimfihlo manje phuma umkhonto kaShaka kuthiwa awuphume lo mkhonto kaShaka kuthi wena uphume bek spakwaze yabona mina mfethu hasha mkhonto hayi sibari yabona ungakhankasa Inkosi yabona umkhonto oluyazwa yini sibari wathi utshole yamabhula enzabenza inhlamvu hayi sibari usufaka mina ngiyanqanqazela kule ngozi sibari le kwangena inhlamvu la mina akekho umuntu ongisabayo ngoba ngalimala yabona mina sibari kade sibari mana uyangena inhlamvu ekhanda wabaleka noma wawa ngabaleka ngeke phela sibari ngabaleka nami ngiyadubula mina amaphosa ngashaya phela amaphosa ukuthi adubuleka apha ngani yabona la sahlangana khona cha ibambele amahlanzi ya seyihlalele nje ngomunye umuzi niyaphuza hayi wena usafunda ngisamncane kade sahlumeza Yeah. masela yabona ngomthandana ekudasa khona shimana ya la wangicinga khona yes wangangithola ayisizwa hawu sekusho imizi how kathi masiqala kathi mina ngiphethe yarwani ngifihle but R1 lewa wentshontshe eplazini yithu phethe 2 abaleka bantu basongo phamukana ngathi afuse phamukana ngibulala wasuyishisa leyo phela R1 mayiqhuma sibari iqhuma kuvaleka indlela uthini semphethe ikhasha wawaphatha le K lonto mina sibari wawaphatha AK ngesandla ehlala ehlala boxini iRussia phela sibari lahlala eboxini hayi kulona laseRussia elapha Italian Lusaka ilusaka faka kunakabazela lona lila uphathe igeja awuthi sibari wawusomdeje no pineapple ibhomu hayi sibari sibari wawuphatha ibhomu wena wawuphatha le bhomu mhlambe sabona nje maphumo asabona masal akupha la bhomu sangena phela umzini sabona ungiphoza nangu macingwane ethi hawu umuntu wami angisamazi bese baleka nangu nangu macingwane nangu macingwane bese baleka bese ngibalekele nangu macingwane mbona ufake ufake ikepisi nje awu request emacingwane ufuna ukukubona mfethu hey ya ube sekingeni macingwane nje hayi kodwa sibaray awumuhle sibaray afuni qamama umubi umubi awumuhle sibaray ngibadala bengisho ukuthi ngapha mina yazi ngiqhamuke ngaphi nomthola hawazi ukuthi ngiqhamuke
Nakini. Kuthola ngasekhaya. Baba kompozi isikolo kanyana. Eh? Hlale uphela. Wena njalo wabiza ubaba ngesisebenzi. Wathi ubalanda naye ube umfundisi uba lokhungu. Abakhe phela ngangerongo. Uyabona lokho ngosho ke. Ngangamthu. Yeah. Yabo Ayi ngalizi ikepisi lekwaya kodwa. Lihlala phi? Eh? Uma uvule inkapezi ngikhombise ikhanda lalo. Khona umuntu olapha ngathi ekepisini. Wathi uhamba nododa u7 nje. Ngikona indoda yakho. Elai. Elo. Eh? Ewe. Hayi wozibani. Uyawazi uphotha cando ze26. Uphotha cando. Uphotha cando. Ngiyakubuna. Kade njenike bangu. Uyitshela siba. Kodwa mina ngidingafehla ntobazana. Dileza sa. Zithi ziyazi umabunga. Hayi ngafehla mina ayikwazi. Wathi intathelo. Kona bakwazi ngathi intathelo yami le. Uthi ayakwazi eBC. SABC. Yeah. Yeah. Abana ngikubela ngomsasa. Uhlala ngemuva. Mana ngomgqibelo sibari angithi uyakhumbula ukuthi 10. So hamba umgqibelo sihamba nawe ufuna uhambe etown la eMandeni uhamba babingelela. Man asiqalela la ngizalwa khona endaweni yami. Qazi bese sithemba. Ngigqibela ngo. Lo siyakuwa. Ngicela ukuthi ngitshele ukuthi la ngangenze njalo. Yeah. Ngoba ngihlala ngadwa lapha futhi endlini yokhethe. Yeah. Angesabi indlu yami ayivalwa. Ngiwende lutho. Ngoba usuke ngizongibulala shayisana. Nawe uyophekelela futhi ngoma ngithanda. Awuvale endlini osibani? Hayibo. Ukufika endlini. Ukhumbule, window ivulekile. Umile utshani. Kodwa nosibalo wami khaleze ingane zami. Cha sibani ngasho ngizokhandela uround mina ngithi. Phela msahlanganisa into zami sibani. Mina nguphoqi ngalokho kodwa ukuthi wena uyazi. Kwazi siyaphila kakhulu mfethu. Just bafuna uhlele ugundile ngeke le ndawo empandle kanje. Hayi eyami akuyona yakho kuright mangitshe. Uright mangitshe. Ngoba ingozi lela. La manhla. La uright mina angayiphoqa. Khona sawubona Khonzi. Maxapasha. Uyazi osibale. Ngangaqonya uxabhasha njalo. Wacula. Kwenzakalani? Hayi. Wawuseyisigebengu kodwa nani into bona iqophisa. Namanje isona isigebengu. Awusibala nta kwayiyeke lento yakho. Ngake ngizongifa. Kodwa sibala ayibuseli lo mgebengu. Ayibuseli sibala. Man wena wasilutho. Wazi umthetho ophoyisa. Alikho isango lokungena igebengweni. Alikho? Phunge kanjani? Alikho isango lokuphuma. Akuphunywa. Alikho isango lokuphuma futhi. Khona lokungena phela. Wa njoba ngene. Mawangena ebugebengu neyokuphinde uphume. Cha. Icha. Sibala njengamanje ayisekho into ongayenza eningi ngeke usaphikelelise nje umuntu wena sibala. Njani? Usekamphikelela umuntu manje. Awusekho ibhamu zakho amabhomu akho konke lonto ayisekho yonke. Phela wangadalwa ngesibhamu. Nangu macingwane nangu uzokhuluma manje la sibala. Khathala. Hayibo, khathala umuntu esifazane sibala. Muntu wami. Yebo. Unjani? Futhi ngimnyama nje ngiyambona. Uphumaphi vele? Uphumaphi ngoba phela sisakwazi. Bese ngibalekela umacingwane bese ngibalekela. Hayi uphumaphi? Ngasuke ngamthembisa ngizomakhela uround wakhe. Ngiyamtshela ngithi nami ngisahlanganisa phela. Base kuhlangene ngizomakhela manje bese vele ngibalekele. Hayi wrong god. Hayi. Unamanga ukhulana ubamba ngemoto mina ngihamba ngenyawo yabo. Yazi ngifuna ukuzamela isiqoko phela mfethu. Uthanda yiphi brand? Isiqoko. Hayi leso siqoko asingichazi. Ufuna hlobo lesiqoko. Sho ikhangoli, ibani, iNike, Adidas, isipho sifunayo uzokuthenga umacingwane. Umama sekhaya nje. Awu wena. Uyena. Ubonena ngathi angikhohlisa lapha. Hayi, angathona kade ungasekho.
Dala, mina ngiyona inkobela wena thenga losithandayo. Engisithandela wena. Wow, Yeah. wow, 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 Ya wow. ngizomthengela-ke umuntu wami. Ngiyajabula uma ngikubona u-right. Ngiyaxoxa ukuthi kaze washonaphi. Ukuphi njengamanje? Senkandla. Namanga nikhona la. Ila. Vele ozala. Ah, Ozala. ukhululeke. Hayi isigqoko sakho siyangiphoxa. Saphoxa. Hey. Ungani? Cha Hayi. uzothenga esinye. Hey, angisithandi. Manje phuma nesephoyisa-ke. Hayi mina ngiyawasaba amaphoyisa ngifana nawe kudala. Angithi nawe wawasaba kudala nami ngiyawasaba-ke. Amaphoyisa alesabi ngisaba ijaji nemantshi nabashawuthi Bara usaba amaphoyisa. hayi Awusigebengu sami. manje ngihleli nawe Kodwa lo sesugcwele ngesigebengu sakhe mfethu angifuni uqamba manga. Uyena oqala ongenile yabona? Nakuqala uyena wakhuluma nawe oqala yakho umoya. ya entombazana Hello. wena amangakoshela ungangiqoma njengoba uyisigebengu Ngiyathi sengiqoma ungangeshelile. Hayibo. Usamshela usengakuwa vele. Uyaphi lapho? Phela mase ungishela ngizokuvusela uthi wakwaqonywa kwaXulu. Ish. hawu vele ngangaqonywa kwaxulu Usekhatha leyo sibanga usephatha. mana angibafuna abakaxulu ngoba ngangaqona Hayi ngeke ngazi phela noma usaqonyiwe namanje. uhlala kuphi wena Ngihlala enkandla. hawu zake zafika lapha enkandla No ntshontsho. Ngihamba uzogila miphi imikhuba. Nenzane enkandla. Nenzane enkandla. sazokho imithi lekuthakala lokuduma kwezulu yabo Hayi yesinayo leyo mithi ngakithi asisukele. mphenduli uyawazi umphenduli wena Hayi angiwazi. Nani funa ukudumisela abanika izulu. umphikiselo Wofuna ukudumisela abani izulu. Liphi eliphoyisa ufuna ukulisusa ngezulu. mana awunikeze nangu umuntu wami engisebenza naye inamba yakho yazi Okay ngizomnikeza. ya Eh. ngiyakuthanda Love you too. yazi Love you too. correct love you Nazo-ke. Awusigebengu sami. thando zami Awu bawethu ngayikhethela lo muntu. hayi bo ngiqonya abawu-7 yazi Uqonywa bawu7 angizobakhipha phela ngowasenkandla mina. eyi ngezulu Ehhe bonke laba bazophuma nje ngisale ngedwa. hawu mana-ke ma ngicela ungadilizi imizi yami esengiyakhile Hhayi, bashibhizi angizukuyidiliza yazi ukuthi ngizofike ngibatshela ukuthini. isigqoko sami usithola kanjani Hhayi angisithandi isigqoko sakho hhayi siyangiphoxa nje. ngicela uneze sihle mana-ke Ngizokuthengela esifana nalesi sami engisigqokile sifanisane sowu-2. enjani Bese ngisigqokile lapho kwi-DP yami. yamkhulu Hayi bo nizobiza umuntu wami ngomkhulu. Hayi bo phambi kwami. yebo sakubona sakubona unjani khuluma nami nomkhuluma baba Uyavuma bekubiza ngomkhulu phambi kwami. Hayi bo umjitha wena phela ngimdala awisasi saseMpumalanga yes mfowethu umdala kodwa nje hayi ukuthi ungabiza ngomkhulu imisebenzi yakhe ayikhombisi kuba umkhulu. awisasi saseMpumalanga correct sendoda kumashana okuyini baba yini manje awisasi saseMpumalanga ngumashe imbuzi Ubashiya imbuzi awisasi
Yes. Mashani. Iy'nkukhu ney'mbuzi la egcekeni Thank egaraji. you. Thank you. Sewona ulayini lo usabelayo kuwutime kunyaka. Wesazi sasempumalanga ngimashani. Umasha la iy'mbuzi ney'nkukhu la ekhaya. Wena ubuthi umasha. Hayi akusona ngisabelo lesi sashayelelwa ngaso le-26. Abafowethu, mashani bafowethu. Correct Unakani. nangempela. Unakani. Unakanye. Abafowethu, mashani Unakani. Ha? Kancane Zolani futhi ngicela Unakani. kancane Zolani ngicela uqale usekeze sibusise ithuba then sizothola ithuba la baba. Unikeza nethuba. Busisi. Salut. Ndoda enkulu. Yeah, Lord. Awu ndoda ngiyasabela nawe angikubambi ukuthi usabela muphi ulayini. Ulayini. Yes, angikubambi. Uyona leyo ndoda yashayelelwa ngamashumi 20 Amashumi amabili. Yes. Awafundeli namfundela indoda eyi-26. Ngethambo ley'gcekeni wena yathola. Akinge ithambo legebengu. Usebenza kanjani? Indoda isebenza kanjani? Ombelekile. Ishoka ibhilidi. Belekile. Indoda isebenza ngey'yalo nangembilikijisi. Ishoka ibhilidi le ndoda. Indoda. Nakanye wena ulifundele ibhilidi. Ulifundele. Angikhuphulele isingili lapho kumaphuza. Ungikhuphulele isingili lapho kumaphuza ngiyakhuphula. Correct. Sengikhuphulile. Hayi nangempela ngigcwele amaphuza ngaleyo Lamaphuzu ndoda. sekazokhuphula. Ngangake tendeni lakho maphuza. Yathola. Akuyabamba. London. Correct. Favorite thuba. Mfethu. Ayikho ngaphandle. Zilonda sawubona bhuti na indoda enkulu. Yes. Hey, zikhambani? Favorite thuba ndoda. Ya, uyaphakamisa. Yes. Uphakamisa phambi kwabantu bomthetho, phambi komaphuza. Kusuke kunecala kuze asibophe yabo. Hayi mina ngibona ngathi le ndoda hayi ayiyazi inombolo ishoka ibhilidi. Mina. Usho iblondoda amaphuza. Ayiphakamisa inombolo le ndoda ishoka ibhilidi. Iblondoda amaphuza. Umaphuza Nakani maphuza ukuze sincinzwe phekwe inombolo. Wena usukudala inombolo maphuza kuncinzwe uyathola. Yes. Was correct. Yes. Yes. Yes, mashane madodeni. Hayi correct Ngempela kumasha kanjani? Nazo ubambe sokuqala. U6 angiyibambe ngaphandle. Yes. Nangempela wendoda. Sabele nale ndoda le. Yes. Yes.
Wash correct, yes. Mashani wendoda. Eziphela Hawa amashadi. mapeni nangofakazi. Nangofakazi. Awuthi mfethu khona uzongibamba. Ngivele nami la. Hey. Mabongo. Yes. Khona uzongibamba. Sesikangangokuba wendoda. Wash, yes, correct. Nangapela. Hayi Mabongo lento. awudonsa umaster lapho. Aphakama mapeni. Aphakama mapeni. Yazini. Kiyani ba uthi uyiphoyisa. Ngithola ukuthi ukuphoyisa leki. Hey, Mr. Mabunga. Hamba kanjani lapha? Yeso. Uphethe le ndoda. But it is cool. Uphethe indoda enkulu. Uzongena yango. Ngivela. Oh, nathi indaba. Yes, wendoda. Awuthi ngikufakele ulayini wami wendoda. Yes. Ushayisana naye indoda yesipeleti uyangilanda. Yes. Yes, ushayisana naye indoda yesipeleti. Yes. Uyayifundela leyo ndoda yesipeleti. Awuyifundela indoda isebenza kanjani? Isebenza 226. Yes. Sengicela endodeni. Indoda isebenza kanjani? Angana uyifundela indoda yesipeleti. Ekuyiyona echusisa ulayini ngolayini. Ngendoda elapha emakethini ngiyaqoma. Oh, yaqwaqwada useyintabeni ezimhlophe. Yasekhala amanzi indoda. Awuyikhala amanzi. Yes. Waqala ngani wendoda? Hey, kalamanzi. Zikhala amanzi. Wemfowethu. Wendoda owumfowethu. Uyagoma useyintabeni ukangawo ngephi. Zikhala amanzi indoda. Yes, indoda. Yes. Nangempela ukangawo ngephi. Uyagoma ngephi. Ngilande ndoda. Ngilande ndoda Mzuzu. Awusidala isigcwala ndoda wagcwala ngani? Yes, Mzuzu ngesokuqala. Uyagqoma ngepiki. Ugqoma ushayisane. Ushayisana nani? Hey. Shayisane kangako ndoda. Ushayisana na i-crown. Ushayisana ne-crown. Ne-crown, yes. Ndoda sinamandla ishayisana ne-crown. Wemfethu uyayilanda le ndoda esinamandla. Ndoda sinamandla wendoda wakhe. Yes wendoda esokuqala ibane sokuqala ndoda shayisa ibane sokuqala ntaliyani ibane sokuqala hayi ibane sokuqala ibane sokuqala ntaliyani wendoda awusidala isigcwala ndoda wagcwala ngani ukuthi uyaqoma Nangempela yekangako leyicela wendoda. Imhlophe yes mfethu ushayisa nenombolo ukuthi mfethu uyisebenzi wemfethu ushayisa nenombolo esikangangokuba mfethu uyisebenzi wagcwala ngani uyisebenzi wagcwala ngani ndoda ukuthi uyisebenzi yes ngagcwala ngokushayisa emageyithini asempumalanga thola. Awizwa leso Uqala ndoda uyiphi Mzuzu lendoda isabele ngilani. Ngathola kungako indoda yothisha emakethini. Ngathola Ndoda ubani? ewuthisha wase-26. Uthisha yaziphi mfethu. Yaziphi mfethu. Ngesokuqala Mzuzu. Ngiyashayisana uyangilanda. Pheka kuthupha. No, ngesokuqala mfethu. Ngesokuqala ngiyakulanda unothisha. Yes. Awukangawo ngemfanelo. Yes silapho. Yes silapho. Uyindoda kaShayo mfethu. Ne briefcase.
indoda enkulu isafuna ukufolisha indoda enkulu ade wena lifolisha Man, hayi indoda oba. Yes. Ngimashisile ngathi Indoda shayisana oba. naso isipeletu. Angifunde isipele bana sengikhiphela ukuthi mina Kufanele mfethu ngindoda. Yolanda wendoda. Kufanele phela mfethu ungasifundeli isipeletu ngangani sishiyana ngamagunya nangey'kepini. Wena ungaphakathi Sishiyana ebhilidini. kuyiphi indoda engaphakathi ebhilidini? Leyo Asikangaka ndoda yeah. ngaphandle. Yes, wena usegeyithini phela mfethu unakanye ufundele inombolo engaphakathi. Wena usebhilidini angithi uyathola ndoda. Unayo leyo Awuyizwa nombolo. Unayo leyo nombolo. Ha? Unayo leyo nombolo ungayigcwalisa leyo nombolo. Wena ungaphakathi mina ngaphandle. Lapha enkwaleni mina. Uba senkwaleni. wesibatu angiyezwa Hey niyagijima kakhulu bamabunga. Hey mabunga. yabhuti Ngikhona lapha eMandeni njalo. ukhona le mandeni Ya le ndoda nje ngiyayidlalela naye hayi ngoba mhlambe kuukuthi kanjani. Ngithi awuthi nginyakazise. Siyayigingqela mfethu, siyayigingqela. Siyayigingqela. Soqala ndoda. Soqala ngisasabela nomaphuza ngilande. Mashi udala ipolisi. yaba isayofolisha le ndoda Ngithi mina ngisemandeni mina kwaSithebe lapha kwaCabashe ngasemarumeni. yes ngiyabona bafu phezulu le Ubaba omncane wami uprincipal wakwaSithebe. Ukephi nendawo wena? but ngimjwayele kakhulu ubaba omncane wakho ngoba ngibe ngimenzele security lapha esikoleni uyabo mangabe ethempelini lamaNazaretha Ngasesikoleni. yes ngasesikoleni khona umuzi oyisitezo lapho eduze Oh ya ngiyabona. umuzi wasekhaya lo Okay. so nje ngiyajabula kakhulu bafethu yazi ukuthi khona into eyenzakalayo le ethi le ndoda le ikhombisa uthando bafethu ufuna ukukhuluma nabo ufundisho naye le ndoda isafuna ukukhuluma nawe mfethu ibambeleke lana Yanda. Yes, wendoda. Ngihlezi ngikubamba la wendoda. Ngikubamba minyaka kulama video utsabela nalentwana. Lentwana esabela ungakhanya ngilana. Ndoda. Mina ngindoda emhlophe. Yes. Oh yes. Ngayithola eMpumalanga le nombolo, ngadabuka eMpumalanga. Nakanye ngikuphikise ndoda ofezi. Yes. Ayivumi Nawo leyo futhi. nombolo. Yes. Nakanye ngikuphikise. Asiphikise eMpumalanga. Hayi ndoda inombolo ephikisayo eMpumalanga so. Kunenombolo ephikisayo. Unakanye nangempela. So Iphikisa ngaliphi iqiniso? Hayi kangaka inombolo ephikisayo. Iphikisa ngaliphi iqiniso? Le ndoda inokusabela inombolo ingayigcwalisi. Hayi samasha nepolish le ndoda le. Ushilo wabusabelile umaphuzi ukuthi sayishanga kuyofolisha. Yeah. Wendoda. Ndoda ofezi. Mashani wefethu. Nangempela. Hayi mfethu hayi ngaphandla ngiyibamba. Awu ndoda omaphuzi. Siyaphakamisa ndoda omaphuzi kushayiselele leyo ndoda. Ukusibambisa le ndoda. Ukusibambisa le ndoda. Le ndoda esibamba thami nathami kulama video. Ugejana. Wefethu kumele sijaje kumaphuzi ukuthi siyaphakamisa amaphuzi. Awusumasha washayisa wendoda. Selimashini ifolisi. Isifolishile leyo ndoda. Isifolishile leyo ndoda. Hayi uyabamba ipolisi imdala ashayisana. Yes mfethu usudalile ipolisi. yes
Ubani lapho Babukeka ngathi ubhlokhe imic lapho. Oh yes, Dr. Sbantu. Yes, nangaphela. Awu yes. Wendoda, ongidalele phela nami ifolishi ngishayisana. Awuzi. Wemfethu. Time udala ifolishi ushayisane nani? Emabunga angisayizwa le ndoda. Bayivala le ndoda. Yeah, I cancel. Yes. Ngiyacela time udala ifolishi. Walidala. Ushayisane nani? Usulidalile. Muphi la inoshayisene wendoda? Angathi ishanga nombolo lesixhafu le ndoda idala isixhafu eyibamba. Maphuzu yamdalela. Qinisa ukhakhe. Sesitafini. Udla ama-grapes sesitafini. Awu yes. Igcwalisa inombolo. Uyachabaza. Awuyagcwalisa. Ubaba odala usiyabamba. I see this is now. Siyabamba le ndoda ukuthi ubaba Mhlawumbe imic yakho ithe ukusitheka. Sekunjani baba? Ya ngiyakuzwa. Ngiyakuzwa. Khona bengenile futhi mic yakho uvulela umsuku benomsindo yabona? Ya. Sekungconywane ya. Ubamba ngani? Uyabamba ndoda. Wemfethu. Lezi over total inombolo engiyicelile. Zangashayisa. Awumashe nazo indoda sicelile. Lezi over total. Ngiyacela kuTime. Uthema udala ipolishi. Walidala ndoda. Uyangilanda phezulu. Wendoda ngilande. Ngiyacela. Ngilande ndoda esahluko. Ngilande ndoda esegate. Uyigate phela wena. Ngiyacela. Ngithi Time udala ifolishi. Time udala ifolishi obudala kuTime. Ushayisane nani? Yaziphi inombolo? Awumashe nazo. Awusesitafini. Yes. Ayishayise kangako. Asikulandwe ndoda, asikulandi ziphi. Mina ngezwe ngo-Ali ukuthi into kaMthandeni incane ingane mhlambe imimitha. Angazi. Balo uvula iphini bafethu. Othi wezwa ngo-Ali. Uba lo vula iredo manje. Hey bafethu konke lomsindo lana. Awufethu. Lo muntu ovula iredo. Vele umkhiphi umuntu onomsindo mabona. Wendoda enkulu. Wendoda sicelile wendoda. Umasha nefolishi. Sisame ngale eceliwe ndoda. Ushayisane nani usulidalile ifolishi? Udala ifolishi kuTime. Yes, walidala lamasha. Washayisana nani? Wemfethu kuyadala usabele kuyangako. Ngamuphi? Umashile nje wena wemnyango wawudala ifolishi. Udala ifolishi. Idiamond leliphethe. Ufundela ngalo Diamond. Imisebenzi imhlophe yase 26 le uyidala leyo nombolo ndoda esegate. Ndoda esinamandla uyidala leyo nombolo.
Yangashisa. Wendoda ishayisane kangaka. Uyidalani leyo nombolo? Ndoda esinamandla. Uyayifundela leyo nombolo ndoda. Uyidalani leyo nombolo? Wemfethu uphathe ugcwaleke. Ngilande. Ngilande. Uphathe ugcwale ngiyimfanelo zakho. Uyidalani leyo nombolo? lalela wensizwa mina angazange mina ngonikeza amaphuzu angihlele ukuthi bonjiwe ngoyinikeza yena ngithi ngayigoqelanje yazi Ha, unikeza uyishayisa nenombolo kanje. Hayibo. wena Iyavuma. Iyavuma Ushayisa ukuthi iyokugweba leyo no. Iyokugweba leyo nombolo. Iyokugweba leyo ayivumi. nombolo ndoda. nangu Iyokulalisa egazini leyo nombolo. Udalela umaphuzu Mabusomjuda. idayimani. Hayi somjuda. Sovuka ekseni sikujuda wendoda. Udalela umaphuzu idayimani. Yena umuntu akakhanye lo akanayo Lendoda ukukhanya. ungayisayinisi nenombolo. Kodwa hayi ke yasabela le ndoda yathi hayi. Yona inotisha. ngiboshiwe mani Oh. Sibambe insabeleni zayo. ngiboshiwe lo ngisebenza ngayo nawusebenza ngami kusakho uyazi Live. yes Yakubamba. Usebenza ngamaphuzu. yethu lapha Hayi le ihlalo ndoda iyicashaza. Wendoda ufethu ayilanga le ndoda iyicashaza isebenza ngomaphuza. Iwulayini kamaphuza. Isebenza kuhlaza le ndoda. umaphuzo kababa mina ngokwenzela Wendoda. ngejalo Usebenza ngaye. maphuzo kababa Utalani mina nomaphuzu. ngokwenzela ngejalo Utalani nomaphuzu. yes Utalani nomaphuza. uboshiwe ufake imali kulo Ngiyacela udalani nomaphuza. wena uhlala ngaphi uma uboshiwe ngoba uhlala naye Uyacela kuceliwe. Nakanye ngishayisela umaphuzu idayimani. Nakanye ngishayisela umaphuzu idayimani. Idayimani ngiyalifundela. eyoshayisela wena mfowethu angithi uboshiwe maphuzu onikeza usibanibani nayithothaka angithi Ubela ngebhesuku wena. yes good nakho Ubela akufuneki ngebhesuki. ya ngizokubhesuka ngithi Nakho maphuza uyamphosisa. Uyamphosisa umaphuza. Hayi ukuthi manje umdalela idayimani ukuthi sezosabela naye. Nakanye. Yokushiya inombolo yolala egazini wendoda. ondoda kuyinothando ngangako Awuqala ubayeke icendeni lakho ngekuthunga maphuzu kubalulekile. uyathola Ubahlelela. ngangako ecendeni lakhe Ngiyakubamba. yes Ngiyakubamba. ukhona ngesahloko sonyazi lwase-26 Uqala bagcina ba. Uqala bagcina ba. Ubani oliphakamisayo? kuqala isigebengu ugcina maphuza Nangempela. yes ndoda correct Kangako uyabona ke usushayisane kangaka. Usushayisane kangaka. yes wamfethu ukuthi nakho ngisebhaka ngintazini Ngiyakubamba usebha. Kodwa yaziphi kunenombolo engizoyidala wena mfethu ngizoshayisa lapha emandiyeni ngikhona nginekithi lapha emandiyeni kodwa ke ngokuhlala ngiseThekwini uyabo ngisenyulenze kodwa angishayisile ngalapho ngizombamba uMabunga ngizobamba eziwu10 zakhe sike sibambane nje sike siye ngeyamashumi uyangilanda yes mfethu nangempela ngiyagcwala yes mfethu ugcwala ngami ugcwala ngami ekangako uyogcwala ngami sengishayile nangempela ekangako leyo si umalanga ya ngizobamba eziwu10 zikaMabunga bese ngimfakela ke sengishayisa ukuthi eksemaphuzu sengikangaka iphi le ndoda ethi inkosi yama26 angifundeli indoda inkosi yama26 Hey, ngamosha kakhulu mfana hey
Yes, uthi Ah, uthi ah. wawushaya amadalidi. Ya ngithathe ipam kakhulu. Uyakwazi endulini? Ntulinde. Hluphe kakhulu lapho. Hayi, bengatshontshela abantu. Ntulinde la enkonkozi. Onkonkwezi, konkomidli. Ya, komidla kade ngigunda khona. Ngizakugunda ngomshini. Hawu. Bekuphethe bala bekuba ulokhuzana Ngisazi uphethe bala. ngangigunda. Nangu-Webs Mzimela kuphi usiphi lesikole usibali wami ku-Webs. Ah, Useshona. Uyambona? okay. Sokubheka Ngiyambona. emsahweni ubheke Exactly. esamungu. Yebo. Magundaneni, Emakhuntaneni. Nakhu wona esiqoqweni, indasiya. ehlanzeni. Lalela umuzi wakithi omkhulu kodwa bakhona abazali. Mawudlula ebhonweni yabo. Ah, Ubheke kuphi esikoleni lesi. Esikoleni. siphi Inhlaselo isikole? yabo. Inhlaselo. Eliselo. Yo. Okay. Ingakithi lika lapho. Mina ke ngilapha ngasenkomidli. Yilapha ekuzalwa khona oledi wena mfethu. Lo muntu engidabuka kuyena. Yes. Ya, endulinde nje isekhaya komame. Bese kuthi kaSithebe ila ekudabuka khona ithama futhi nakhona lidabuka lapho lidabuka endwedwe. Emva kwalokho ingedle yakhe yazokwakha umuzi wekhe ehlalayo lapho. Ngike ngamchazela kumaphuzu ukuthi kiphi. Unayo inombolo. Yeah. Yes. Correct. Hey wemabunga. Yeah, nangu usapheka la. Awumabunga uyapheka. Uyapheka nangu. Umakoti uyamshaya mangapheka. Nangikhona ukukhuluma lo mthetho. Lo mthetho wakhona. Isibari mina ushawayo. Uthi uyapheka uyashaya umakoti yakushaya. Ngiyothathelani i-power bank njalo ngiyabona ukuthi i-battery isincane. Sengiyashawa manje. Bafana. Mani lalela bhuti. Ngizoyithatha inamba yakho. Ngiyafisa ukuyibona le ndoda. Ngeke ngiyiblesse mhlambe ngokuthiza yabona. Yeah, bhuti wami. Ya, ngithanda ukuthi sichasane. Nami khona Yeah. umsebenzi engiwenzayo. Awumkhulu kakhulu. Ngicela ungene kwi-profile yami. Mhlawumbe uzoyibona lento engichazela ngayo. Umsebenzi engiwenzayo. Okay, ungayithatha inamba la sibe siqhubeka 061 0905. Mana. Ngicela ungibambela nje kancane. Okay. Ngakithi samungu. Kodwa kuyakhona umadida. Yeah. Mina ngazalulelo. Yes. Ya, ngicela ungibizela ke baba Mabungu. 061 061 368 368 2456. 24 sorry 2456. Yes. Okay, ngicela ukuyibiza ithi 061 Yeah. 368 Yes. 2456. Yes, iyona bhuti wami iyona le. Alright, ngiyisave bhuti. Uyazi ukuthi ngiphekwe project nje nami mfethu kakhulu ngoba inhloso kakhulu njengoba ungibona ngikhuluma noSibari kanje inhloso yami enkulu kakhulu webhodi le ethi nginayo into ethi isystem yethu mfethu la eSouth Africa ayive is-challenger is-challenger thenini mfethu kukhona abafowethu abangena ejele beboshwe baseve lokho abakusevayo ne uma bafuna ukushintsha mfethu babe nayo into ethi no siyafuna ukushintsha sibuyele emphakathini sikwazi ukuphila njengawo Sibari isystem yethu kodwa iyayibukeke ibakhahlela kakhulu so ngicela ukuthi sizoxoxa mfethu kakhulu ngiyabafuna abantu abanolwazi kakhulu ngayo lento bese ithi into yami ke ngifisa ukwenza iproject or sort of iproject
Yeah. Ngisemzameni yabo nje ngoMonday ngizobe ngine-meeting nomeya waseMandeni. Ngifuna uqala iproject la engizosondeza khona abantu laba abangaqashwa ngenxa yokuthi bake baboshwa. Ma-criminal record. Yes, mfethu bekwazi nabo mfethu ukuphila ngoba iqiniso lithi kukhona abafundayo mfethu kukho konke okwenzekile abafisayo Yeah. ukubuya bephile nomphakathi kodwa isystem yethu ibakhahlela ngaphandle. So ngicabanga ukuthi nawe uzo-updateka nje bafo eziqhubeka konke sizobe Yeah. sesibona ukuthi ikuphi okuhlelekayo yabona. Yeah, uyabona nje uthinta ibhathini langempela-ke lapho Mabunga, ngoba nami ngike ngayigida indaba criminal record, ngayigida ngaze ngakhathala bhuti wami. Yes, Ngicabanga ukuthi imisebenzi engayiluza more than 5 ngenxa yes, ye-criminal record. yeah, Eyayi-right imisebenzi, angisho umsebenzi nje into encane, imisebenzi yes, ongaphila wondla umndeni, yeah, yabo. yeah, yeah, So yahamba iminyaka ngagcina ngingene ko-Uber, ngabona ukuthi no Uber bayangigqilaza. That's why yes, ngize ngenza le business engiyenzayo. Le business engiyenzayo I require izinto eziningi, idila nama-cellphone kuphela, yabo. Angiwakhandi, but uzobona nje uma ungena kwi-profile yami uzobona khona ama-video awu-3 aphiniwe ukuqala achaza ngayo yonke into. So Bantu, nami ya usibantu cabasha. okay, cabasha, okay, good. Yeah, uzobona nje it's all about ukuhlanganisa, Yes, and it's yes, yes, easy money. It's easy money for umuntu ongenzi lutho ohlele ekhaya, yabo. It's just yeah, for ukuthi athole ikhithi akwazi ukusebenza kuphela nje. And yeah, uma bhuti uthatha wami ukubheka, baningi abantu abaphatha amafoni anezikrini eziglass. Abasekho abantu abaphatha opopopo like, yabo. Usangezwa? Hello. Nese ungamukile mfethu kusekhona ucingo lokuphazamisa ngaphathi ngikutholile ngizosesha mfethu laphana uSibantu Cabashe, but okukhulu kakhulu bhuti wami lokho kushoyo kokuthi funa sikuzame ukuthi noma isystem ibakhahlela abanye abafowethu Yeah. abafisayo ukuba baphile emphakathini, nathi kukhona mhlawumbe singakwenza mfethu. Mina uNkulunkulu wangibusisa mfethu njengoba ngiwumaphuza ngizosho ngelanguage yenu, ngiwumaphuza uyahleka Sibari. Yeah. Kuyangi-expose kakhulu mfethu kwenye igenge Yeah. edonsa kanzima ngenxa ye-criminal record, otholayo ukuthi no kukhona iphupho umuntu analo afisa ukulenza noma ufisa ukuqhubekela phambili. So nginalowo muzwa lowo ukuthi ngifisa ukuzama silekelele la okulekeleleka khona, kodwa ekugcineni Yeah. kwakho konke sifuna ukuphila impilo yomuntu omnyama mfethu, singacindezeleki size siyofa, uyabona. Yebo, ngoba ekugcineni umuntu ugcine sebuyela back egangeni, mhlawumbe uma ukuthi ubeboshela ukuganga ngenxa yokuthi Yeah, ukhahlelwa isystem, yabo. kwethu Abone ukuthi mfethu. yini ikuphi okunye engizokwenza ngoba phela ngiyazama manje, ngiya-apply kodwa ngikhahlelwa ngapha nangapha, kuthiwa ngisigebengu, yabo. Bhuti wami So omunye ngiyabonga egcine kakhulu mfethu. emumva ethi hayi yazini ngcono ngivele ngiyophantaka ngoba vele isystem yangikhahlela, yabo. So Nayindoda igalelo. Bhuti, Yebo bhuti. lokho okushoyo bhuti ukuthi ubugebengu ngaphela kunzima kakhulu, difficult language yabo. No, Yazi angisho ukuthi mina angisho ukuthi utshelwa inkosi yegebengu. Ubugebengu ya khona ephalamende, kukhona kodokotela, kukhona emaphoyiseni yabo. ngiyakulanda, ngiyakulanda, Uyangizwa? Correct mfethu. ngiyakulanda. Shuthi Kangako le ushayisanayo. Ushayisane kangako ndoda. Kodwa-ke yeah. sesishole ekuthenini silungise. Zogcwala ngayo inombolo sithabekile yabo. Okay, ayikho inkinga. Mfethu, uthe uzongifonela nini? Hawu Mabunga, ngizomfakela mase ngishayisa ngalapho ukuthi hayi ngiyashayisa. Nawe ngizokushayisela ney'nombolo ey'kangangokuba utalanta ifolish nebar. Yes mfethu. Ayikho Nekantini. engaphandle.
Imbakama. Uyabona mfowethu ubugebengu ake kuphele. Angeke kuphele kodwa singazama ukulungisa ingane zakwethu. Ya ngalezi yalo esiyalayo ngazo yabo. Ya phela inkinga iba semsukeni kwi-background yabona. Nanokuthi ke sinani ephathekayo noma eoccupy umqondo womuntu omusha endaweni. Yabona bafo mina ngiyafisa ukuthi ingane ezincane kayiboshwa yabo. Hawu. 10 years njengami. Hawu. Oh. Yini manje? Kanti kumnandi nokuboshwa. Mana anganikuze ugcine ukuboshwa yazi. Usungathunywe umuntu lapha ngathi wena oyishanga lozo nombolo oyishangazo angathi Yeah. busuyangizwa busulokuhlumeza Phakathi. uyabona futhi abantu mina futhi ngagwetshwa ngayeka angisaqonyiwe nje iqonyo ngoba okhwini ngamfundela ukuthi ukhwini sometimes uyathola Ukhwini usamdenge. sometimes ukhwini Shayisaphi lo mboyo. hawu wemfethu shasempumalanga ukhwini sometimes Awuyigcwalise. yazi Awuyigcwalise la eshayisa khona. sometimes ukhwini uyakuphekelela isofa nangu maphosa nhleni angaphekelela isofa ukhwini wakhe samthenja ukhwini thina sishaya ngokhwini siyamfolisha yathola siyamfolisha ukhwini Ayikho ngaphandle. Ngangani nginayo inombolo yokuthi usebenza kanjani nakanye ngikuphikisa. Mina shayisa lawo nakhulani sabele nawe lezi nombolo. Ngizoshayisa ngizoyifakela indoda omaphuzu ukuthi hayi ngiyadilika-ke manje ngisuka la eNewlands ngiza ngalapho. Vele ubhesi kangawo ngalapho. Indabuko. Kahle kahle indabuko. Nginendabuko ngalapho. Le ngasemaromeni. Kacabashi, cabashwa inamatekisi. Ngakubo kwankolo. Unkolo baba omncane loyo. Usibu, amazi usibu ubhuti wakhe. Ubaba wami ke loyo. Oh namdlalo. Yabona uhamba kanjani? Namdlalo. Baba wami ungonya. Ungonya. Akabizwa ngalelo gama. Angijazi. Ubizwa thina sibadala kunaye. Hayi wena. Ubaba wami ke loyo. Ufike manje ugogo wakho wayiphuza la kwaNgcobo kwaMandlela. Yebo ngaphesheya kwaMandlela phela ngaphesheya komgwaqo. Yebo next door. Awu. Yena mfana. Hayi. Uyalazi iphesa lami? Uba ukazi. Ingelosi. Bakithi. Umphathele ibhodlela elibomvu lapho yazi. Uleya ngizokuphathela ba. Awu. Ukazi la. Hey. Nokwakhelene kanjena ngoMandlela. Yeah. Isukoka lo phoza khona. Hey, sibani. Uyazi ukuthi akasekho ugogo. Ushiye last year ngoDisemba. Ngani ngangikhona mina? Emngcwabeni? Angikubonanga kanjani pho? Abantu babengaka ongabona abantu. Kodwa ngempela phela ngoba nami ikhanda lami laliyibhithanele. Umgwaqo konke la ngakomthembu abantu sasihamba noMosi, yambona uMosi? No. Umajola inyanga. Yebo. Inyanga umajola. Sasihamba naye solala khona kwaMajolo. Savuka ekuseni sahamba sayikhaya.
unu Man, mfana, khona umfana ade sihamba naye la. Wahlangana nomngane wami umaziyo wathi akamlungisela amthengele ilokhu ama-airtime. Lo mfana uthi kade ngcwatshwa khona kwacabasho. Ube ngcwatshwa. bekungcwatshwa usiya uyabona lapha kwamajole uyabona ngezansi kwakho kuntanzi losa okungasekho ya khona umem khona umem washiyela ingane kabhuti wakhe umuzi yona ke le bayigwaza nini bayigwaza last week iphumuke ivuzela nje ubephe imphilisi Yo, ngiyamazi. ungasho uqinise yazi ungasho uqinise usiya ifenisha kagoga yikho yonke Yebo, good. Yadayisa vele. Ngiyabonga umfana wami. Hawu. Ngazobona nawo. kuleka ngizofonela mabubu Ungithinte wesibani ungithinte bhuti wami yeso. ayikho inkinga bhuti Mfethu siyabona. Wesibani before sihambe kulo live. Kunanayo lento ethi kanje mfethu mina ngiyathanda ukuthi sifundise negenge sencane ekhulayo yabona. Ungathi nje kubantu abakhulayo ngoba phela lokhu kuboshwa sibari akuyinto emnandi. Antshe manje masikhuluma nosibantu la sikhuluma ukuthi ezinye izinto ziyama la mawuboshiwe. Antshe yabona ziyama mawuphuma impilo ayisaqhubeki. Iyanqaba ukuqhubeka kumbindula. Ikhonto ongayisho sibari mhlambe njengakho ukuthi ubugebe ungabuyisi yawethe njengalezo. Ya, mina sibale engakusho nje phambi kwabantu abancane ukuthi njengoba befa kangaka. Yeah. Inhlonipho abanayo. Mina ngithi abaqhubeke. Ngesifiso sabo. Mina ngithi abaqhubeke. Kanjani manje? Ngoba phela ukuthiwa umhlonipho. Sibari mina ubugebe sibari. wemabunga wemabunga Aqhubeke yazi utheni uyazi utheni inkosi itheni ithe iyafisa ukuthi lezi ingane lezi zishawe ngo10 years ziboshwe ngithi mina hawu seyiboshelwani manje ngani kanti kumnandi nejele uthi hayi khona izocaceka Yes. Ayisibareka ilungu lesibari. Angisibari phela funa thina la sidlule khona. Singafuni ingane zibambeke la. Bathi wena sibari uyasho wawugijima corporate marathon. But ngenxa ukuthi ugijima corporate marathon awubange sakwazi ukuqhubeka. Ngaqhubeka ngingashiya talent lami. Wazi ukuthi ubugebengu. Ngithi mina ngezwe mina phambili njengoba ngayeka. Ngithi mina iqhubeke njengoba. Yes. Lapha udla itiye ngoba ekuseni two slices ekuseni 5 positive polish Manje barifuna ingane zizenze lento oyenza. ukuze abone lokho nathi esakutholayo. Manje ngithi mayibuya sibari inkinga isekuthenini mayibuya akubi lula ukuthi ithole imisebenzi. Siyo seyinama record Ngiyakwazi ukuthi kwesula after 7 years. Sibari awushite yodwa sibari kodwa bese siyavala sibari. Mina ngithi mina sibari akukho njengoba ningamaphoyisa shothi nophelelwa umsebenzi uma ngingasho ukuthi ingane ayiyeke yabo. Mina ngithi power. inenkani ndoda Into wego. Ayiphakamisa. ayikho ngaphandle mabunga ngiyabonga Siyabonga bafana bakho. Okwena phela bokubona nokubona okwena. Mase kwenzekile kwenzekile. No hayi lungile sibari akunankinga uthi vele uyabaleka ngithi. Naba abantu kodwa sibari mina ngiyathanda phela sibari kodwa ubanike nje izwe lilodwa. Yabo sibari khonto oyikhuluma nenye ingane lapha umfana omncane efike kuwena ethi sibari malume ngicela ukubuza manje ngicela ungithandazela ngiphasa esikoleni wamtshela kuthandazwa ngiyafunda but manje sibari nayi challenge la isekuthenini sibari siyavumelana la sibari ukuthi wena sibari wawugijima corporate marathon
futhi kwakubonakala Sibari ukuthi wena manje yini ongayitshela omunye mina kunakanye nangampela yabo ubugebengu ngoba nawe njengoba uyiphoyisa nje kuningi okwenzani nibamba abantu iy'moto amathikithi ntshontshe iy'mali kahulumeni bugebenga abantu kwawena angithi ubugebengu nojesu angithi ujesu anti wayitshontshe imbongolo wenzani wayitshontshe imbongolo ujesu uJesu wathi imbongolo le mbongolo wayekhulumile washo esho kuba kungekaba wena wathi wazethola ukhona umuntu ongathatha imoto yakho wena mani yabona lo muntu lo mana ngitshela iqiniso Sibari wathi uJesu esho kuba hambani nemzini abafundi bakhe uba umnikazi wale mbongolo kaba cha phela ngithi phela uMongcela umtshesi nembongolo sikhule kwendawo lo Ngesigeleketshana. yazi uthini ubugebengu waqala izazi zasempumalanga Ngesigeleketshana. yes ndoda Mashando. futhi ziyamasha ziyachosha Masha ziyacusha ngawe. ziyamasha ziyachosha ngishayisana namashayisana shayisana nabashayisana yes Shayisana abashayisana. yes Uyasifundela sokuqala. yes ihlonipho ihlononyoko Danko. Hayi yes ngicwele pule ndala. correct manje umthobisi inkinga ekhona la iyodwa futhi iyodwa inkinga lapho sizama ukuthi kanje la kwindoda enkulu ayikho into ezifundo lengasehlisele izingane lezincane ezilandela ngemuva ukuthi lento yobugebengu noma yokuboshwa singayigwema kanjalo ba iyayimisa impilo wayewumgijimi we-comrade marathon uSibari but ngenxa yokuthi wachoose ubugebengu asazi ngifuna ukuzwa kuyena ikhona la kwamphazamisa khona ukuthi aye comrade achoose ubugebengu kodwa bengifisa ukusho ngendlela ukuthi wakho omunye umuntu amakho omunye umuntu osemncane yabona yeah Hayi indoda endala bafakela intshayelo indoda endala ukuthi hayi amana-ke engaphandle nje ayivumi. mfethu Sure. mina ngithi indoda ayibonele ukuthi idala kanjani uyathola yes Cha kodwa phela bafakela intshayelo ukuthi hayi kuyabheda lapha ngaphakathi. Yashinga. mfethu akadale agcwale ngenshayelo yangaphakathi nangumaphosa ngangangumaphosa uzomgaxa phakathi imkhahlele lapha nali umcophozi lo ngale umcophozi ongalathelwa thola hayi uSibari kodwa Sibari khona into ongayisho uyasibari indlela abantu abakulandela ngayo Eyakhaya nje ubatshela ukuthi hayi kuyabheda lapha. Bengayi bazolahlekelwa ikusasa. ubugebengu abuyiseli Sibari kuyicala Ubuyiseni. kuyabuyisela nali liphoyisa nje awazi umsebenzi abawenzayo yabo ubugebengu kunakanye nangampela uma ukhuluma ngobugebengu yes Nakanye nangempela. yes uyawina Yep. uluze yabo wena ngaboshwa nje lo endle naye ngaboshwa umthelo sesejele yabo ngithi mina ngeke ngibhedlize iqembu lontsonsi noma kwamaphala ngoba bagcina sengidaleko yabo ngithi mina baqhubeka ngomsebenzi yabo mina ngiyakwazi ukuthi kuyahlukumezana ya nakho siyakhuluma ya angifuni ukutshela omunye umuntu ukuthi akesabe ukuthi uzohlukumezeka uyabo hawu yena wena Sibari ubambele ethi ingane naye ayishe lapha akaye la engabuya khona uyathola akayela wabuya khona wena yebo Sibari kodwa lelo izwe ngalikhuluma Sibari kushintsha abantu abaningi Sibari abantu bakukhonzile Sibari balindele igama elilodwa lokuthi ubugebengu kuyabuyisela yini manje bakuthola ukuthi nakanye nangempela kuyabuyisela njengoba izwe njengoba xabana nje kanje
nomkhonto ushothi kubangwana kubangwa umuntu ohlaniphile nomuntu ongahlaniphile. Hey, nayi le nkunzi yakho le international. Ayi. Elena nikhuphuka nayo kakhulu. Bhuti. Siyakwamukela bhuti. Yebo, sanibona njani? Yebo. Ya njani bhuti omdala? Yebo ndaba. Ngiyaphila. Ngiyakuzwa babheke ngebhodi elincane. Uboshwana. Hayi mina angiphiki lutho futhi angivumi lutho. Ngilalele nje. Ngilalele nje mina. Nakanye nampela. Umuntu obhuti ayibonele yabo. Nakanye nampela. Isbar. Umuntu unayizwelele. Uyawufundela linakanye ndoda. Uyawufundela nonakanye. Uba. Ngekhetshile. Iyasala emashini. Uthi iyasala emashini. Kulowo ndoda. Ya, uyawufundela nonakanye. Yes. Ngasiphi sahluko? Isahluko sikanakanye nangempela. Nakanye nangempela. Oh yes, ndoda. Isho njalo. Ayisho njalo isho iyaphindelela. Ukumbuza. Ngane ndoda. Hayi makroka. Isho bakhemu. Abafowethu sengiyimashi ngisaye eLondon e-26 naso eLondon. Sure. Lo mgilikili. Hayi wewe. Hayi wewe. Ngiyafundela. Nazoke nongolozo. Yes. Nazoke nongolozo. Nakanye. Nangisapha. Hayi makro. Yadlala ku right eh. Hayi siyabonga kakhulu Mthobisi. Siyabonga kakhulu bhuti. Sure. Ya nibe right kakhulu siyabonga mfowethu. Sibani. Ya sizohlela ukuthi ubuye babone. Bajabula kakhulu ukubona yabona. Ngizojabula kakhulu ngizofaka isudu ngigqoka kahle nothaya. Into correct mfowethu. Bese sihamba sibari kodwa ngeke ngayifaki le nsizwa. Bese sihamba ngeke ngayifaki ibingelele. Umlandi. Bhuti. Hayi ndoda enkulu. Yazi ngithi ngisayilalela kamnandi ngingenelani mina manje lana yazi akazi. Ngikhiphe ngoba sasubingelele. Ngikhiphe manje iyaphahluka la kuloko ngiyilalele ke angisahleki. Yazi ndoda. No wesibari kulungile sicela ayocabangisisa kahle amazwi nje wenkuthazo kubantu abasha. Bese sibari tuhamba ucabanga kahle ukuthi ungakhuluma uthini nabantu abasha. Akukho lokho engicabanga ngilokho engicabanga kungangithatha mhlambe u25 years ngicabanga. Ngithi abantu abasha abaqhubeka ngokomqondo wabo. Obugebengu noma owani nobutsotsi noma owani phara abaqhubara awuthi sibara ayikho right lena ngiyala kanjani mana sibara mina wena ukhona uyiphosi zobabopha phela mama cha mana sibara nathi saboshwa sasiboshwa la ndini kufanele kuboshwe ukuthi uthi waboshwa wena owenzani umuntu otshontshela isikhwama ufaka ejele mana sibara kodwa ufuna ukuyithola la sibara mina sibara ngimncane kuwena ngikhule ngikwazi sibari ugijima kuthiwa lifakwa kuwena untshontsha yes wazoya ukuthi ngiqhubise umuntu futhi esibhambe amaphoyisa awayazi ayakwazi ngadubula ngidubula yabo nale ngozi sekhanda nje vele inhlanga so kodwa sibari
Mase ngikula ngitshela isibani mhlambe kukhona la sibani. Engakuyala khona. Ongangiyala khona ungitshela yazi ndodana ayikho lento yobugebengu izokuphazamisa. Mina ngithi mina ngiyakuyala kuphela ngakutshela ukuthi wena hamba Cocoba Road yabo. Twist amakhamera angakubamba ukuthi udala kanjani. Ngoba umsebenzi wokutshontsha sibale bekwa ushaka umhla etshontsha iy'nkomo zamazwe ngamazwe yabo. Sibari lento yobugebengu ijule kanje? Yini isitikiselo? Isitikiselo? Isivalo nje. Masibheke phasi. Masibheke. Shoot myself. Yabona kufana ukuthi lokho kuthiwa ungenela amakhulu ngoba kuthi makwenze nje siba indaba zabantu kuthiwa ungangeni. Yeah. Yabona? Yeah. Uthole umuntu ehlangana nomkakho yaso. Sesukutshela ngoprofessional bobugebengu. Yeah. Now umkakho vele kuxopheke wena qhamu. Yeah. Sahlangana. Bese umsesungibhabhathi. Wena uzothini lapho? Uzothanda. Manginifica mina wena umphephethe esweni. Angibambe kanje. Ungathi uyamphephetha. Ngiyampephetha vele ngitheshini. Yazi. Wena sibalo akeke bafune uphephethe. Ngumphephetha. Hlangana lapho lento yobugebengu. Sengijolo ukuthi yabo igebengu. Yeah. Uzothi yakuchazela lo mngakho ngicabana naye. Yeah. Waniqhamuka ngapha mina mphephetelo. Uthi bemdabu. Yeah. Wena ungathini? Yeah, nami ngicabanga kanjalo. Mana umkhuba nje esikhathini zingaganiwe sibalekela khona lokho. Yeah. Kufuneka uxabane. Kodwa uyakubuka ukuthi ungenza njani. Ngicela ukuphawula. Cha mina uphephethe umkami uphephethe esweni mkhipha udoti. Wena uzothini? Awusibani ngeke phela kuzokube right lokho kungcono uthola noma umunye umuntu oseduze wesifazana amphephethe. Akubukeka. Mina kambe ngocinga omunye. Esibani. Usibani. Abosibani. Yasibani. Usibani. Yabo yonke into isho ngiyayizwa kodwa sibani yonke engayi-understand. Why isibani uhlule ukuyala? Ukukhulisa. Mana sibani uyafisa sibani ukubona iSouth Africa ine peace ingenabo ubugebengu. Ngake kuphela ubugebengu. Cha phendula umbuzo wami sibani uyafisa yini sibani ukubona iSouth Africa kungekho ubugebengu nje sikwazi ukuhlala kahle yabo ukuthi utamba manje ngithi sesukuma uyihambele kahle ungaphazamiswa cha sengithi sibani cha uyihambele la ebusuku ungaphazamiswa umuntu ngakho umuntu ungasabi lutho. Mina ngithathole ngamuntu. Mina ngiyafuna ngoba mina ngizalwe empini vele izwe alibona selime kanje. Sibani. Hoy sibani makufika. Yeah. Phela kaliwe la khona impilo iyalotshwa ukuthi sazoliwa. Yo. Abanye basexabeni enzi. Umkhonto. Nomkhonto. Soliwe nina njengamaboyisa ake resign boys. Ake resign. Digela. Manje sibara ayikho into ongayisho eyodwa engaphilisa umuntu engakhulisa umuntu. Ungakhulisa umuntu ukuthi sibale ngenela endlini waphuma emsebenzini uthandaza emadlozini hayi uNkulunkulu emadlozini. Yeah. Manje idlozi yakho mabonga. Yeah. Uthi komabonga ngisizene. Mina nje ngidala ngafanele lapha endlini. Uyazi endlini yami? Yeah. Kade ngishanele namhlanje. Wawugcinele ngishane. Anginendaba uma ufika bani ezokwenza. Hayi sibani lungile sibani asivalelise ngoba sibatsheze ngoba. Ake ngitshele zonke nje igebengu ukuthi Tshontshane. Hawu. Niboshwe ngokomsebenzi wenu.
Njengamanje kufanele igebengu ayilaleki igebengu yazazi. Nabantu abaningi abasemhlabeni nabalali abanye njenga so manje baza kokugcina nje athi igebengu na injotho ngithi fire zenzo zokuthandaza uthi fire kuzimsebenza igebengu masathi siyasebenza phela amaphoyisa kushithi siyasebenza basobopha abantu siyakwazi ukusebenza ngokuvikela ubugebengu nje ngokupatrola siyakwazi i-visibility ukusebenza lokho angani kunini ubugebengu nina nakho nje kade ngihambile wena njalo isahluko samaphoyisa uyasazi kodwa manje awufuni uveze seni eseyigebengu uniform zamaphoyisa nokuphatha isiphamu nathi zeba wena imfihla amaphoyisa uyayazi nesibani kodwa awufuni ukuthi saze igebengu wena wangitshela ukuthi emaphoyiseni la kunalento le i-safe le eramswa ngesondo kanje evulwa kanje ngangitshelwa wena kodwa awufuni ungitshela ukuthi igebengini nenze njani imfihleni ithini sibani siyacela kusasa sicela sitshele imfihla igebengu nawe ngitshela namaphoyisa kulungile sibani indondo yakho la ngizokuchazela ngayo icotshwe ya uthi icotshwe kanjani icotshwe la angazi nginani sengihamba sambeni siyabonganisane kahle papa yini usibani papa bashana bami bona kusasa sihamba umphekisi wenkanga sibona kusasa